Sanibona, phinde nginibikelele njengaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora nangalesi sikhathi. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu obabazekayo, uNkulunkulu ungumsindisi, ongumsingathi, oyisihlangu, olithemba, okhazimulayo njalo ngaso sonke isikhathi. Muhle njalo umsindisi engcwele, muhle njalo ubaba wethu osezulwini, muhle njalo uNkulunkulu onamandla, muhle njalo elithemba lethu, eyikho konke kukhonke ngezikhathi zonke. Namhlanje nje entambama abantu bakaNkulunkulu, kumele sibalulekile ukuthi siqale simbonge uJehova ngawo konke asenzela kona. Kubalulekile ukuthi siqikelele ukugcina yonke imiyalelo yakhe, simbize njalo igama lakhe, ngoba yena akuphile kusethekeni kophezu konke. Uhlezi silangazelela thina abantu bakhe ukuthi sisondele kuye, uhlezi silangazelela thina abantu bakhe ukuthi senze intando yakhe, uhlezi silangazelela thina abantu bakhe ukuthi sisondele kuye, ngoba ngaphandle kwakhe singenze lutho. Konke singakuzama ukwenza sishonele nale, kodwa akukho singakwenza ngaphandle kwakhe. Ungafisa ukuthi uvuke ekuseni uhambe uye edolobheni uyowenza yonke into oyithandayo, uthenge konke lokhu kudla, but only to find out ukuthi uzothi uyavuka ekuseni ayisekho imali ebhenki, bakuskemile. Isingenile yonke kuDisemba, wangena nebhonasi gqunqu, kanti izongena bakuskeme. Bona labo osebenza kubona, bona abaphathi bakho, because bayazi ukuthi uzothola imali enkulu kangakanani. Bayazi futhi ukuthi nje wena umdala uneminyaka ewu-60 e-55 ulibele kangakanani. Wena umdala uzoyenzani? Wena indlela abantu abakruwel ngayo lesi sikhathi sokugcina esiphila kusona njengamanje, indlela abantu abanonya ngayo, indlela abantu abagcwele ubumnyama ngayo ezingqondweni zabo. Siphila esikhathini esibi kakhulu abantu bakaNkulunkulu, siphila esikhathini sobumnyama kakhulu abantu bakaNkulunkulu, siphila esikhathini esonakele kakhulu njengamanje abantu bakaNkulunkulu, ekudinga ukuthi sihlezi njalo sazi ukuthi uNkulunkulu siyamdinga. So singabantu kumele sihlezi sizinikele enkosini ukuze uNkulunkulu ezobusisa konke asibusise ngakho. Usibusisile ngamehlo, usibusisa ngey'ngalo, usibusisa ngezandla, usibusisa ngey'nyawo. Usahlalela ukubusisa futhi konke lokhu uma sikunikela kuye. Usahlalela ukubusisa futhi konke lokhu uma sigcina kwenza eyakhe intando. Isihloko sithi ngifisa sikhulume ngaso sithi uyanikela ngempela yini ngawe. Izithunya namakholwa ayake athi ayanikela uNkulunkulu ngokuthi azoseva uNkulunkulu yonke imihla yawo, ukuthi azosebenzela uNkulunkulu njalo, ngokuthi azombiza igama lakhe ngey'ndebe zawo, ngokuthi azohamba agijima izindaba ezinhle ngezinyawo zawo, ngokuthi azokwenza intando kaNkulunkulu ngezandla zawo. But umbuzo uthi uyakwenza ngempela yini? Ngale nkathi wenza isithembiso enkosini, kumele usekugcine utshengise ukuthi uyanikela ngempela ngobuwena, ukuze uyanikela ngempela ngobuwena ukusebenzela bani? uJehova umdali wezulu nomhlaba. Lokho kuzotshengisa ngokuthi izandla zakho zizomenzela kangakanani uNkulunkulu, izinyawo zakho zizohamba kangakanani zihambele uNkulunkulu, iy'ndebe zakho zizokhuluma kangakanani zikhuluma kaNkulunkulu, amehlo akho azobuka kangakanani abukele lokuNkulunkulu, izindlebe zakho zizolalela kangakanani zilalele okukaNkulunkulu. Kusemqoka ukuthi sazi ukuthi konke kuhlezi kuncike kithi, ukuthi senza kuphi, senza kanjani nakangakanani. uJehova yena ahlalela ukwenza ukugcwalisa nje kuphela. Egcwalisa ini? Egcwalisa ukwenza ekuboneni imizamo yethu esiyizamayo sisondela kuye, ukuze sisondeza kuye, ebese eyasabalalisa konke ukuze udumo nenkazimulo kube kuye ngaso sonke isikhathi. Into ahlalela ukuyenza nje uJehova ukuthi agcwalise lokho usuthe wakuzama wena, agcwalise lokho usuthe waqala wena. Cabanga nje ubona umntwana wakho, Nkosi yami, ungumzali oneminyaka nje u-4 kuphela, equkula ubhasikidi. Uyakubona ukuthi umama uyawasha laphayana emnyango, avele kubone ngaye nje seqhukulela ubhasikidi endlini. Usindi unjalo, uyambuza ethi uyakulethela, aze akukhumula ijezi, uyashiselwa ngemandla athi ijezi alahle lapha phansi. Kube ufuna ukuyenza lento, uyafuna ukuthi akulethelele washiki, uyafuna ukuthi amsize umama, ngoba uyathanda, uyafisa, uyalangazelela. Angeze angathanda umzali ebona into enkulu kangaka nomzamo omuhle kangaka. Kuphela azokwenza ukuthi abheke lapho esekhathala khona umntwana ngempela, bese yamuphumuza, aqede amusize, emusiza nje egcwele injabulo ngaphakathi yokubona okukhulu umntwana athanda ukukwenza futhi agcine ekwenza. Sihlezi sazi abantu bakaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akanaphoqa umuntu, akanaphoqa lutho. Njengomzali, umzali methe hamba washe izitsha,
wahlala wena wangayiwasha, ngiyazi akuphoqa. Kunalokho omunye umzali uzosukuma ayiwashele yena, kunalokho omunye umzali uzozenzela yena noma uzothuma omunye. So kuzona zonke izinto lapha emhlabeni, if isethembisa siza kuNkulunkulu sithi Nkosi ngizokusebenzela, ngizokwenzela u-1 no-2 no-3, mase kubonakala wena futhi ungasakwenzi lokho, angeke uze uNkulunkulu alebele kulandelela. Ngobani? Uwena osukile wakhetha wathi Nkosi ngizokusebenzela, Nkosi ngizokwenza ukuthi, Nkosi ngizokuphilela, Nkosi ngizokwenza u-1 no-2 no-3. But if usubonakala futhi wena ungasakwenzi lokho, usukwenza ukuthanda wena, usukwenze intando yakho, ngaleyo ndlela nangaleso sikhathi uJehova uzothi okay, amandla ke sengiyakuphuca ke wena ke senginikeza loyani lo ozimisele ukuthi ayenze intando, lo ozimisele ukuthi akwenze konke okufanelekile nengithanda nengifisa ukuthi angenzele kona. Ngoba wena wenze njani? Uhlulekile. Wena wenze njani? Awenzanga kumele ukuthi wenze. So kubalulekile abantu baNkulunkulu senqoba ukuthi sihlezi sazi siqikelela, siqonde ezintweni zonke ukuthi konke sikwethembisile ngaphambi koNkulunkulu kumele sigcine sikwenze. Kusemqoka ukuthi sigcine imiyalelo yakhe, sigcine intando yakhe, senze konke ukuthandekayo enkosini. Ngoba uJehova unobubele nathi, uyasithanda kakhulu, uyathanda sijabule, uyathanda senze okufanelekile. Njengomzali ethanda ukuthi ingane yakhe ikhululeke, njengozali uthanda ukuthi ingane yakhe ibe right ngaso sonke isikhathi. But if izosuka yona ethi mama ngizosiza, ngizokwenzela ukuthi, uzohlala phela umama alinde ukuthi uzokwenza ngempela. Uzohlala phela umama alinde ngoba uthembisile ngithi, ufuna lokho ngithi. So ngaso sonke isikhathi sihlezi sazi abantu baNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akanakuphoqa umuntu kuyilutho ukwenza lutho futhi. Indaba iba sekuthenini ubani onhliziyo yakhe ivuma ukwenza lokho ngaleso sikhathi. Ngabe iyavuma inhliziyo yakho. Ngaleyo ndlela nangalowo mzuzu uma futhi abantu bengathandi, uNkulunkulu engathuma ngisho amatshe. Uyasho izwi lakho ukuthi ngathuma ngisho goqola ngisho amatshe mina vele imlomo ngithume wona ukuthi ashumele izindaba ezinhle zami lapha emhlabeni. Ngathuma wona ngoba wona mhlawumbe bayathumeka kangcono. Ngoba imvelo yonke iyamthobela uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngeke uzwe isilwane sigoloza uma umuntu esishaya isisusa endleleni. Ngoba izindebe zethu zihamba zibe nkulu kakhulu ngoba singaphezulu kwezilwane. Zinobunkulunkulu, zingezi kaNkulunkulu kuzona izilwane. Ngoba sabekwa saba ngaphezulu kwazo ukuzibusa. So ngaso sonke isikhathi wonke uNkulunkulu asibusise ngakho, kumele sikusize kusebenzele yena. Ngoba sihlale kuba izindebe zakhe lapha emhlabeni, izandla zakhe yazi, inyawo zakhe njalo. And yena usenzela konke ngobubele bakhe nangothando lakhe. Usenzela konke isikhathi nangomzuzu oyiwona wona. Besibekela, besiqinisa, uyazivikela, uyasihlenga, uyasithanda. Masihlele njalo thina senza nathi kulindeleke kuthina njengabantwana bakhe. Ngaleyo ndlela sihlezi mahlezi sizithoba, singabe umbumba olugolozela umbumbi. Yikho labantu abakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu bengamaphicankani, benqaba nesikhathi sabo. Njengamanje siphila nabantu abanqabayo nesikhathi sabo, akasafuni. Hhayi nesikhathi sami sokulala, hhayi nesikhathi sami sokuwasha, hhayi isikhathi sami sokwenza ukuthi ungayi enkonzweni. Kodwa kugcina kulahleke wena ngoba phela bezosizakala wena kugcina kosuku. Abasafuni nezinyawo zabo, abasafuni nezindebe zabo, abasafuni namandla abo, abasafuni lutho nento zabo. But mase sokubheka zonke lezi zinto beyinikeza uNkulunkulu, engakuphuca lawo mehlo lawo ungaboni, engakuphuca lezo yindebe lezo ushelwe yizwi, engakuphuca lezo yinyawo lezo ungabusahamba uhlale ku-wheelchair, engakuphuca konke ngoba wena usafuni nakho angithi. But uma ubuyela kuJehova, umfuna ngenhliziyo yakho yonke, unikela konke ngokwakho kuye ngoba kahle kahle kungokwakhe, kodwa kubusisile wathi kungokwakho. Hlala njalo ngaso sonke isikhathi uwenza intando kaNkulunkulu. Kodwa futhi ekugcineni kosuku masazi ukuthi vele wonke umuntu uyokwamukeliswa ngokomvuzo wakhe, ngokomsebenzi wakhe, ngokugijima kwakhe. Sekulala kuwe-ke umuntu ukuthi usebenza kangakanani, ulalela kangakanani bese uyenza.
uthunya kangakanani uthumeke ufinyelele lapho uJehova ekukhulisa ukuthi ufinyelele khona ngaso sonke isikhathi. Nanganomnyalezo nanganomzuzu engifisa ukuthi siqonde abantu baNkulunkulu ukuthi zonke izithembiso nesizindla ngakho sikufisa. Inkosi inohlola ingaphakathi lethu nemidlinzo yethu, ahlole ukulangazelela kwethu, abheke imizamo yethu, ebese yasondela njengobaba ukukusiza umntwana wakhe kubona konke. Hlezi wazi futhi ukuthi usukuthandiwe futhi wenzele umusa thunywa. Usayalezwa, usatshelwa, ngoba shuthi sanakiwe, shuthi usaziwa, shuthi igama lakho lisabizwa emagameni. Isho njalo ngiqonda ukuthi uJehova usangakuwe. Ihambe yehluke ezithunywa zikaNkulunkulu ngoba kusho ihambe yehluke ezithunywa zikaNkulunkulu ngoba zona zizele wona phela ukusebenza lapha emhlabeni. Zizele uzusebenzele inkosi. Ngaleyo ndlela okwabo vele akuxoxisa ngoba balindele ukuthi bakwenze vele njengokuthunya kwabo. Ekumele ukuthi bangaphiki nabantu kepha baphile nabo kuphela. Ngoba uma bephika nabo ukuthi benza njani, ukuthi baphila yiphi impilo, bazoduka balahleke endleleni bangabe sayifeza imishini yabo. So uma isithunywa saNkulunkulu awuphiki nabantu, uphila nabo nje kuphela bese uphika noNkulunkulu. Uphika noNkulunkulu. Wonakale kanjalo umsebenzi waNkulunkulu uma uphika nabantu. Uthikamezise kanjalo icebo laNkulunkulu umdalo ezinomhlaba. Kakuke bantu baNkulunkulu, nyeleze nje upishane uthi unikela ngempela yini ngawo. Amehlo akho uma uthi unikela ngempela ngawo, awazobuka ukuningeka, awazobuka amaphone, awazobuka sex videos, sonke lezi zinto, awazobuka ama-movie, awazobuka ama-comedy, awazobuka i-TV. Indlebe zakho ayizolalela noma umculo, uzolalela umculo uzokusondeza enkosini. Indebe zakho ayizokhuluma amanga, ayizokhuluma inkohliso, ayizobe ihlebayo, kodwa uzobe ikuphafuza iqiniso ngaso sonke isikhathi, ephafuza ukuqonda ngaso sonke isikhathi, edlulisa amazwi kaNkulunkulu eshumayela indaba ezinkulu eziphilisayo. Izandla zakho ayizobe zithinta ukwangala nokungcola nezinto ezingafanelekile, kodwa izobe izandla ezikwazi ukusiza abantu, ezikwazi ukulapha abantu, ezikwazi ukwenza konke okufanelekile. Izinyawo zakho akuzobe zigijimela kwamathatha enhliziyo emathaveni ezindaweni zobumnyama nasenkohliso nasemfebweni, kodwa kuzobe izinyawo ezinhle zihamba zishumela izindaba ezinhle zikaNkulunkulu zombuso wezulu. Uphelele enkosini, unikela ngempela yini ngawo. uJehova uNkulunkulu uzokuvivinya, akuvivinye, akuzame ukuthi ngempela uyanikela ngawo noma cha. So nje inkosi ibe nani, unibusise neqinisa. Uma unikela ngempela ngawo, tshengisa ngezinto zakho. If unikela ngempela ngawo, tshengisa ngokuhamba kwakho. If unikela ngempela ngawo, tshengisa ngakho konke ukwenzayo. Ngokudela konke kumele ukuthi ukudele ukuze ungamoshi isikhathi. Umoshe isikhathi sokuthi wenze intando kaNkulunkulu. Ukuze ungamoshi isikhathi. Umoshe isikhathi sokuthi usebenze. Ufinyelele ku-reach wonke ama-targets usuku. Ngoba usuku nosuku kuningi kumele ukuthi ukwenze. Usuku nosuku kuningi kumele ukuthi ukhahle. Usuku nosuku kuningi kumele ukuthi ufinyelele khona. Awaqine wonke amalungu omzimba wakho. Aqiniswe ngeqiniso. Bese qine kwenzeni intando kaNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi uhamba ebukhoneni bakhe nasebungcweleni bakhe. Yena ohlala ekhaya ezulwini ngomnini mandla wonke. Yena olithembo esihlangu wensindiso. Oyinkazimulo ongcwele obabazekayo. Oyikho konke ngaso sonke isikhathi. Udumo malube kuye ngaso sonke isikhathi. So uyanikela ngempela yini ngawo. Uma unikela ngempela ngawo, kuzobonakala ngezinto zakho. Kuzobonakala ngokubalekela kubi. Kuzobonakala ngokubalekela yonke inkohliso. Kuzobonakala ngokubalekela wonke amanga. Kuzobonakala ngokubalekela konke. Ulwe ukulwa okuhle. Ubaleke uzufinyelele ecebeni kaNkulunkulu athanda uzufinyelele kulona. So nje kwesibe nami. Ngibusise kakhulu abantu baNkulunkulu eniqinise. Nenze intando kaNkulunkulu. Nyeleza kakhulu. Ivangeli ngishumayela lezi zithunya kakhulu. Ukuthi kumele zenze njani. Nayi journey. Kanje. Uzofinyelele. Lapho uJehova athanda uzufinyelele khona. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona. TikTok uLihle Ithemba, Instagram uLihle Ithemba with I am Zobe, bese kuthi Facebook
ulisho Themba Mzobe, lapho khona imibhalo nama-short 10 minutes clips. Ngicela ngidlulisele nakwabanye bathole ukuphulukisa. Nkosi Melane, Imqondisi, Imqinisi, Nisibekele manje uze phakade. Amen.